Mzansi Afrika kubingelela ubulungiswa wegodi ephansi naphezulu. Inkunzi ejame enhlanu nothukela kwaduka iziziba. Ya, ngithe angibuye futhi sithi ukuxoxa kancane. Ya, ngimane ngiyezwa nje kancane ezindabeni uma ngilalela izinto ezenzakalayo, ikakhulukazi kuleli lethu esilakhele elilapha eNingizimu neAfrika. Ngibe sengijula ngoba isikhathi esiningi ngiyinkunzi nje ey'hlalela yodwa ejamile lapha enhlanu nothukela. Iyabuka-ke nje ukwenzeka kwezinto ezweni sakhile. Kodwa iqiniso lokuthi ngisema ngizizwa lezi zindaba ngase ngiba nomuzwa wokuthi njengoba siye sikuveze kuleli uhlelo ukuthi umlando siyawulandelela, sibuke izenzakalo ezenzeke endulo bese sibuka nemiphumela eyenzeka njengamanje ukuthi kavele imiphumela eyenzeka njengamanje isinto izinto ezenzeka endulo. Lezi zinto ey'ningi eziyinqubo mgomo kulesi sikhathi esiphila kusona njengamanje yahlelwa ngalesa sikhathi endulo. Ya, so kwasetshenziswa uhlakani nje uthi mawuhlehla uye emuva ubheke umlando bese uyabona ukuthi hey no man, ya kwasetshenziswa ubuhlakani obukhulu kakhulu. So namanje njengoba izinto ziqhubeka zenzeka, umuntu uyakwazi ukubona ukuthi hey yazi madoda, cishe kwalunga. Kodwa futhi ngenxa yendlela izinto ey'khandeke ngayo, bekungeke kube lula kakhulu ukuthi zilunge ngoba uyabona indlela ama-systems akhandwe ngayo, akhandwe ngendlela yokuthi lapho umuntu ezama ukuthi aphume kuwona ama-systems asebenzayo njengamanje, lapho ethi uzama ukuphuma ethi ushona phezulu ilapho edonseleka khona phansi. Indlela ama-systems akhandwe ngayo esikhathini sesiphila kusona njengamanje. Kodwa awukulalele ngiyezwa kuthiwa izwe elikhulu laseNingizimu Afrika cishe laphuma kuma-systems okuba izigqila. Ya, so ngizokubeka kanjalo, isiZulu asihloniphesi igama selibeka nje kwalinjalo. Bacishe baphuma ngaphansi kwama-systems obugqila. Kodwa ngiyezwa kuthiwa emva kuka-30 June uma izinhlelo nezifiso zabantu baseNingizimu Afrika, ngizokubeka kanjalo, ziye zaphumelela, bazobe sebeyabuyela ebugqileni futhi. Sikusho ngani lokhu? Abantu abaningi kuze kube manje abaqondi ukuthi umhlaba usebenza kanjani. Ya, abaqondi ukuthi umhlaba usebenza kanjani kuze kube manje, ukuthi zonke izinto ezenzakalayo nemibuso ekhona njengamanje ukuthi iye yaba khona kanjani emandleni okubusa. Iphutha ngizothi abantu base-Afrika bonkana, noma futhi kungasibona bonke, kodwa ngizokhuluma ngalo le engilaziyo lalapha eNingizimu Afrika, abambalwa kakhulu abaziyo ukuthi izinto zisebenza kanjani. Imiqondo yabantu abaningi isemalini ukuthi hey sifuna imali, uma ngike ngaba nemali kuyobe ngikhululekile. Abaqondi ukuthi imali iyisikhali sokuqhubekisela phambili ukugqila. Ya, so imali manje iyisikhali esenza ukugqila kuqhubeke kukhona. Ya, so-ke umuntu uyabe nomuzwa wokuthi mangase kuthiwa ngiba nemali, hhayi kuyobe izinto sezilungile. Kanti eqinisweni ukuba kwakho nemali eningi kukhomba ukungena deep kuma-systems obugqila. Angeke futhi ukwazi ukuphunyuka kuwona ngoba kukona konke okwenza kuzomele nale mali onayo uyisebenzise ngaphansi kwemigomo yama-systems. Ya, so-ke iqiniso lokuthi imibuso eminingi ebile khona neyakwazi ukulawula umhlaba, i-end goal yayo bekungasiyona imali.
kodwa bekucontrol umzila wemali. Ukucontrol umzila wemali bekungasikona ukuba nemali eningi, kodwa ukuqondisa umzila wemali. So uma uqondisa umzila wemali, imali ayibi namandla phezu kwakho. Futhi ngamanye amazwi u-free from ukugqila. Awugqilazekile ngoba nguwe oqondisa umzila wemali. So bonke abantu abangali abakhombozele kulo mzila wemali befuna imali, labo bantu bayizigqila zomuntu oqondisa umzila wemali. So wena u-immune ebugqileni, u-free uma uqondisa umzila wemali. Asisho ukuthi kuhle lokho, kodwa indlela umhlaba osebenza ngayo. So yilokho ngisho nombuso obusayo njengamanje oye wakwenza lapho usasamandla ukubusa, baqonda kahle ukuthi ukuze bezokwazi ukubusa umhlaba kumele baqondise umzila wemali. So umzila wemali uhamba nama-means e-production. So uma uzobheka umbuso okhona njengamanje, ekusunguleni kwawo amandla okubusa wagxila kakhulu kwezokuhweba. So kunezinto ezimbili ongeke uzosihlukanisa esihambisana kanje, ukubusa nebhizinisi. So-ke ukubusa angeke kuphumelele ngaphandle kokuthi ubamba amandla ebhizinisi. So-ke ibhizinisi ukuhweba. So kungakho uzobona eminyakeni yamakhulu eshumi nesihlanu, eminyakeni yama-1400s, 1500s century, kulapho khona izizwe eziningi zase-Europe zilwa zibanga amandla okuhweba. Zibanga amandla okuhweba. So uzocabanga ngakho, sibona kuqala kuvela amaPutukezi. So-ke la mandla okuhweba abebangwa emzilweni wolwandle. Ulwandle ilona kavele olusetshenzisela ukuthi abantu bafinyelele emazweni akude kakhulu. So-ke baye babona ukuthi uma singabamba la mandla okuhweba ahamba lapho olwandle, nakanjani sizokwazi ukubamba umzila wemali noma we-economy. Then uma sibamba umzila wemali, nanoma ibaphi abantu abazophila ngenxa yemali bazoba yigqila zethu. So lokho kuye kwenzeka. So ingakho uzobona emazweni amaningi ububusi budliwe ngamabhizinisi. So uzokhumbula ibhizinisi lokuqala esilaziyo emva kwamaPutukezi bekuyileli bhizinisi ekusuka i-VOC abaye bathi Dutch East India Company. So-ke laphaya eNetherlands bahlanganisa osomabhizinisi bakhona, abantu behlanganisa base bakha isigungu. Isigungu esasizophuma ngenjongo yokuthi siyofuna ama-products emazweni amaningi ahlukahlukene. Lama-products bazowabuyisa bawazise ezweni labo. So ngaphezu kokufuna ama-products, kodwa njengoba bekulapho kulawo mazwe beyofuna ama-products abazobuyela nawo ezweni labo ngenjongo yokuthi bahwebe nezinye izizwe ezingomakhelwane, babezofuna ukuwadla lawo mandla lawo okuhweba. Izizwe abazosifica lapho abahweba nazo bazinikeza okuthile bese bethatha le products-ke. So ekuyithatheni le products bebuya nayo emumva, kodwa umqondo ukuthi bazogwamanda amandla ukuthi kube yibo abafukamela le products etholakala kulawa mazwi lawo. So-ke lokhu kwakhilela impi. So-ke kwakumele bahlome ngazo zonke izindlela ngoba
bazowagwamanda amandla means of production etholakala kulawo mazwe lawo. So ilokhu kuye kwenzeka. So nalapha eMzansi neAfrika ilokhu kuye kwenzeka. 1652 uMkhumbi kwakungasiwona oqala nokho, kodwa lo wawuhamba noJan van Riebeeck owahlala lapha eCape of Good Hope ilokhu kanye wakwenza. Cishe mhlampe ngesihle baqala kwangazi ukuthi bayahwebelana nezizwe zazikhona ngaphakathi kuleli elise-Afrika. Kanjalo namanye amazwe okwakuyi-destination yabo ngoba babebheke kakhulu kuya kohweba ne-India ngokomlando, kuthiwa befuna ama-spices ahlukahlukene ayetholakala laphana. Ayeyigugu kakhulu kulawa amanye amazwe asentshonalanga. So-ke lokho kwakuyobenzela imali eningi, kodwa ngaphezu kwakho konke bafike bawagwamanda amandla ukuthi kube yibo-ke manje asebekhipha le production. So uma bekhipha le production lena bazothola amandla manje ukuthi baqondise umzila wemali. Umzila wemali ngoba uma benza kanjalo, uma badla isource eyayenza abantu baphile kuleyo ndawo leyo. So sho ngamanye amazwi lapho sebewadlelele amandla alomthombo, abantu bakuleyo ndawo sebezodiphendela kubona ekuthenini bathole lokhu obokungumkhiqizo wabo plus ngenxa yokuthi abasayitholi manje imali yokukhipha le products yabo. So sekuzoba yilaba-ke manje babanikeza imali ukuthi nina ukuze niphile sizoninikeza imali. So lapho bebanikeza imali sebeyizigqila zaleyo system leyo esikhandwe yilaba abafike badla i-production. So-ke ilokhu kuye kwenzeka ngisho nasemazweni lawa owabona abazi inkoloni ngaphansi kwalo mbuso omkhulu wamaDashi. Kodwa siyazi amaDashi awazange anqobe kulo mzila wokuhweba, abusa isikhashana nje kwase kufika amaNgisi, iBritish. AmaBritish athi mayefika afike ashaya zonke lezi ezinye izizwe ezayidlala umdlalo wokuhweba lapha nolwandle, athi mayezishaya sifaka ngaphansi kwayo. Then sibona amaDashi manje lapha ezwenikazi lase-Afrika engena, lase-South Africa engena enyuka eyaphezulu. So-ke lo mdlalo awubange nje usaba ngokuhwebelana ngama-spices, kodwa kunokunye okwatholakala emazweni ababengakwazi ukusebenzisa ukuze bezothumba imiqondo yabantu bagxile kuleyo product le yabantu. Mabegxila kuleyo product lapho beyisebenzela baba zigqila zalaba manje abaphethe amandla ukuqondisa le product, okwaba yigolide la idayimani nezinto ezayitholakala ngaphansi komhlaba ezamagugu. So-ke usungacabanga-ke ngakho manje lapho bekuthola lokhu amaNgisi nawanyuka afika azokulwela lokhu. Kwathi makuliwa kuthiwa amaNgisi anqoba, amaNgisi lapho enqoba sho ngamanye amazwi kwase kuyiwona-ke manje asengamele le nkoloni yayisiyakhiwe eyi-South Africa ngalesa sikhathi sasemandulo. So usungacabanga-ke njengoba esengamele le nkoloni, amaNgisi aseyabona manje okay, siphethe-ke manje amandla okuqondisa i-production, amandla okuqondisa ezokuhweba, amandla okuqondisa umzila wemali. Uma siwabambile la mandla njengamanje sesingawudedela umbuso, bawunikeza amaDashi. Lapho bewunikeza amaDashi umbuso, kodwa i-means of production kuhlanganise nomzila wokuqondisa imali wawubanjwe amaBritain, amaBritish. So njengoba ubanjwe amaBritish, sho ngamanye amazwi ukuphumelela kukahulumeni noma kombuso ababewumesile ngaphansi kwamaDashi wawuncike kubanikazi
be-production ukuthi kwakuyini kwakwamangisi. Yeah, so-ke uqhubekile umbuso wamadashi ukhona, kodwa nawo lo mbuso wamadashi njengoba ukhona ubungaphansi kokuqondisa kwamangisi, yabona, ubungenawo amandla okuzenzela noma ikanjani. Kodwa siyawubona na ngokuhamba kwesikhathi usuyabona manje ukuthi into ebalulekile akuyimali, into ebalulekile i-means of production, into ebalulekile ukuqondisa umzila wemali, ngoba uma uqondisa umzila wemali ukwazi ukuthumba abantu ngenxa yokuthi imali iyisikhali sobugqila. Yeah, so wonke umuntu ubheka emalini, afuna imali, lapho efuna imali wenza lokho okufunwa nguwe ophethe noma uqondisa umzila wemali. Yeah, so lapho enza lokho okufunwa nguwe, uyisigcina sakho loyo muntu loyo, yabona. Yeah, so ase mayevuka amadashi siyakhumbula ephuma ngaphansi kwe-Commonwealth, izizwe lezi ezayikhulunayizwe amangisi aphuma azimela gelekeqe. Kodwa ukuphuma kwawezimela geleqe kwase kukhanda ubutha namangisi. So base bebonile ukuthi kahle kahle sonke lesi sikhathi ukubamba amandla okubusa akusho lutho, kodwa kwakubalulekile ibhizinisi. Yeah, ibhizinisi, ngoba ibhizinisi ilona elondla umbuso. Yeah, so-ke uma ukondleka kombuso wakho kuncike kwenye indawo ngenxa yokuthi amandla ebhizinisi aphethwe khona, futhi lowo mbuso wakho akuwo wakho, owalapho kuphethwe khona amandla ukukhulisa umbuso wakho. Yeah, so-ke athi mayeyimela amadashi, amangisi abona ukuthi laba sebesile. Yeah, sebevusa ikhanda njengamanje, bawuthatha umbuso. Yeah, so igame yomhlaba lo ngifuna ulalele kahle. Bawuthatha umbuso base bewunikeza abantu bomsinsi wokuzimilela balapha eSouth Africa. Yeah, so mabewuthatha lo mbuso abantu balapha eMzansi neAfrika bewubamba, kodwa iqiniso lokuthi ama-means of productions ayengekho kubona. Yeah, umzila wokuqondisa imali kwangasibona abawengamele noma abawuphethe. So umzila wokuqondisa imali wawuphethwe laphaya ngamangisi. Kuze kube manje kusanjalo. Kuze kube manje kusanjalo. So kungakho uzobona sengazi ukuthi abantu bomsinsi wokuzimilela njengamanje nakwa befuna ukuphakama kodwa kwenzeki ngenxa yokuthi kunama-laws asebenzayo ngaphansi kwale system. Ama-laws afakiwe kwakuwukuthi agcine isimo sinjengoba abakhandi be-system babesimisile. Yeah, so ukuthi nakuba amandla okubusa ungawathathi, kodwa umzila wokuqondisa imali angeke uyohlezi ulapho kwasungulwa khona le system eniphila ngaphansi kwayo. Yeah, so lokho kuye kwenza ukuthi kunanoma yini umuntu omsinsi wokuzimilela bengathi uyayenza angakwazi ukuphumelela, ngoba uma kuye kwaba khona into afuna ukuvusa ikhanda kuyona, kuzomele alwisane nesystem esebenzisa umthetho. So kodwa lo mthetho awusebenzisa ukuze alwisane nesystem, uvuna isystem. Yabona, so-ke kumane umzuliswano ongeke uphele, uhlezi ngaso sonke isikhathi kuzonqoba isystem. Yeah, ngoba umthetho uvuna isystem, wena ulwisana nomthetho, usebenzisa umthetho wesystem. So ngaso sonke isikhathi umthetho wesystem uzohlezi uvuna isystem. Isystem okuwukuthi ikhomba ukuthi nakuba amandla okubusa ungawaphasa, kodwa umzila wokuqondisa imali uyohlezi usendaweni
lapho khona kwasungulwa khona le system. So kukhona okuye kwenzeka esikhathini zakamumva, ngoba imvelo nje basiye sasho imvelo ngeke ukwazi ukuyiqondisa. Imvelo iyohlezi yenza ngendlela imvelo ehlezi yenza ngayo. Yeah, so ayikho i-system engagoba imvelo, nakuba abantu bezama ukuqondisa imvelo, kodwa imvelo ihlezi ngaso sonke isikhathi iphumelela. So-ke kuye kwaba khona abantu abaye bangena ngaphansi kwale system, ngoba umthetho we-system usebenza ngaphansi noma usebenza kubantu abangaphansi kwaleyo system leyo. So-ke uma kufika abantu abanye bevela kwezinye izindawo befika ezweni eliphethwe yi-system, umthetho waleyo system awusebenzi kangako kubona, ngenxa yokuthi abasiwona ngokobuzwe kuthiwa basiyona ingxenye yalelo zwe lelo. So-ke uma ungasiyona ingxenye yezwe, i-system yalelo zwe ayisebenzi kuwena. So ingakho uye wabona abantu abaqhamuka kwamanye amazwe bephumelela, bekwazi ukwenza izinto ngaphezulu kwabantu abawumsinsi wokuzimilela. Yeah. So-ke kungakho uzobona abafowethu abanye abaqhamuka kwamanye amazwe asenhlanezwe ne-Afrika bekwazi ukuvula amabhizinisi baphumelele. Abanye bayaqasheka basebenze ngaphansi kwemisebenzi ekule system esiphila kuyona. Uyabona. So-ke ingakho uzothola ukuthi bazobe baholelwa imali encane kunabantu bomsinsi wokuzimilela, ngoba bona abanazwi ngenxa yokuthi imithetho ye-system yezwe ayisebenzi kubona. Yeah. So-ke ilokho kuye wabanga ukuthi manje kube nezinxushunxushu phakathi kwabantu abaqhamuka kwamanye amazwe nabantu abangaphansi kwaleyo system yalelo zwe leyo. Yeah, ngoba bona bakwazi ukwenza noma ikanjani ngoba ngenxa yokuthi i-system iyasebenza kubona. Kodwa abafowethu laba abanye abaqhamuka kwamanye amazwe, i-system ayisebenzi bona, bayakwazi ukuthi benze izinto kubonele ngathi bayaphumelela. Yeah. So-ke indaba isekuthenini abafuthi bangaphakathi kungenzeka babe nomuzwa wokuthi laba bantu bazosibangisa, laba abantu bathatha imisebenzi, laba bantu ibona abakwazi ukwenza imali ngaphezu kwethu thina esingaphansi kwale system. Kodwa uma ubungavula umqondo, we-understanda futhi nendlela izwe elisebenza ngayo. Yeah. Uqonda uzini eyenzakalayo lapha ezweni. Abafowethu labo baqhamuka kwamanye amazwe, ubuzobona ukuthi kokunye bayisolution yezingcindezi wena obhekene nazo. Uyazi ukuthi wena ubungakwazi ukupartnerisha nalabafowethu i-system engasebenzi kangako kubona, ukuze uzokwazi ukuphuma ngaphansi kwale system. Yeah. So kodwa ngiyazi abaningi abakubheki ngaleyo ndlela, ngoba indlela esiconditionwe ngayo nangendlela le system esiye sasenza saba yiyona sinomona. Yeah, asifuni ukubona omunye umuntu ephumelela, noma sinomuzwa wokuthi ngoba umqondo wethu ubheke emalini ukuthi ngifuna imali, kanti asi-understand ukuthi imali iyona esenza isigqila zale system lena. Yeah. So laba bafowethu uyazi ukuthi ubungapartnerisha nabo ukwazi ukusebenza nawo ungaphansi kwe-system, kodwa ngenxa yokuthi abafowethu bona bekho ngaphansi kwe-system, ubungakwazi ukusebenza ukwazi ukuthola inzuzo etholwa yilabafowethu. Lapho bethola le nzuzo uyaphakama, nabo bayaphakama. Yeah. Ngaphezu kokuphakama kwabo nokuphakama kwabo, lokho bekungenza ukuthi leli zwe liseningizimu ne-Afrika, iSouth Africa, ibe yi-capital ye-Afrika, ngoba laba bafowethu nakuba bekuleli zwe bengaphethe imvume yokuthi baba ama-citizens aleli zwe. Kungenzeka balapha nje mhlambe ngokomsebenzi bayayithola imvume yokuthi babe lapha ngokomsebenzi. Abanye kungenzeka mhlawumbe bama-refugees njalo njalo, kodwa
basanabo ubuzwe basemazweni abo. Lapho bephakama bangakwazi ukuthi lapho bephakama usuphakama nabo wena, nikwazi ukuthi nisabalale emazweni abo lapho bevela khona, ngokuthi niqhube ezohwebo. Ezohwebo. Khumbula sithe izinto ezimbili ziyahambisana, umbuso bese kube ezohwebo, ibhizinisi nombuso. Umbuso ufuelwa ezohwebo. Ezohwebo zisebenza kakhulu lapho usukwazi ukuqondisa umzila wemali. So-ke iSouth Africa ibingaba i-capital ye-Afrika ngokuthi bonke laba bafisa abakhona la abaqhamuka emazweni amaningi akhona lapha e-Afrika, lapho bedlondlobala bephakama usebenza i-partnership yalelizwe elise-South Africa, lapho niba namandla nonke, ninyuka nishona phezulu emazweni abaqhamuka kuwona, senifika ngomqondo wezebhizinisi, i-Afrika ibingeke ingaphakami. So-ke uyayuzwa abantu bethi abantu ngeke ba-unite lapha eSouth Africa, kodwa abayiboni i-advantage yoku-unite kwabantu eSouth Africa ukuthi ibingaphakamisa bona, ibakhiphe kule system, ibacindezele ngokusho kwabo abantu, besebenzisa abafowabo abangekho ngaphansi kwale system. Okuyobe sekwenza manje kube lula ngabo ukuthi lapho sebephakame bese beyanyuka baye phezulu kwamanye amazwe ase-Afrika lapho laba abafowethu abaqhamuka khona. Nakuba umthetho uzobe usebenza kubona emazweni abo, kodwa uzobe ungekho mandla kakhulu kuwena ngenxa yokuthi awudabuke kulolozwe, uphuma lapha eSouth Africa. So-ke uwena obuzophakamisa bona ngale, bona baphakamise wena ngala. So ngokwenza kanjalo nibrijile i-system. So-ke kuyadabukisa-ke nokho ukuthi abanye abafowethu abakubonanga ngaleyo ndlela, banomuzwa wokuthi laba abantu basiqedela imisebenzi. Basiqedela imisebenzi, abantu abasakwazi ukusebenza, bahambe laba, khona sizosala sithola imisebenzi. Shuthi ngamanye amazwi bafowethu sishiyeni, sifuna ukuqhubeka sibe zigqila. Ukugqila siyakuthokozela kuleli lizwe, sifuna ukuqhubeka sizigqila. Uzokhumbula emandulo into ebiyenza ubukhosi kumakhosi endabuko obuphakame kwakuyizwe. Izwe lalumnotho wesizwe. Izwe lalikwazi ukukhiqiza ukudla okuzonakekela abantu, kuphinde kunakekele izilwane. Njengoba besifuye iy'nkomo, lapho izwe lisabalele, besikwazi ukondla imfuyo yethu. Lapho imfuyo yethu yanda, kusho umnotho wesizwe. So-ke abantu bona ngokwabo abebengaphansi kwalo mbuso noma lo bukhosi bebesebenza umhlaba, isivuno lapho sikhiqiza bese beyazuza. So-ke khumbula umhlaba bekuwabo, ngokungafani njengamanje. Umhlaba wobubusi obukhona akusiwona owabantu bomsinzi wokuzimilela, uphethwe kwenye indawo. So kungakho ungeke ubazuzise ngenxa yokuthi awuphethwe yibona. So esikhathini samakhosi, ngalesa sikhathi umhlaba wawuphethwe yibona. So babe noma bebamba amageja, babesebenza bengasizona isigqila, babezisebenzela bona. Kodwa njengamanje amageja bawaphethe, basebenza umhlaba ongabhilongi kubona. So lapho bewusebenza lo mhlaba ongabhilongi kubona, bayisigqila zabantu abaphethe umhlaba okungasilona lelizwe leli. So-ke shuthi ngamanye amazwi bathi abafowethu abahambe, sifuna thina amageja. Sifuna amageja masiwasebenzisa sithola imali eqhubeka isenza siba isigqilana kakhulu. So-ke indlela umhlaba osebenza ngayo le. So-ke umuntu onomqondo osabalele uzoyizwa lento esiyicoca lapho kule video, kodwa uzokhumbula ngiye ngikuveze lokhu angisiyena usopolitiki, futhi angisoze ngaba usopolitiki, futhi ngeke ngizilethe isisombululo ekuphileni kwakho njengomuntu, kodwa ngiyaqonda okwenzakalayo ezweni sakhile. So-ke
angiligodli ulwazi, ngizokunikeza ulwazi ukuthi wena wenzani ngolwazi okwakho lokho. Kodwa ukwazi kubalulekile, kuyokusiza ngisho nasekwenzeni izinqumo esikhathini esizayo. So-ke siyabonga kakhulu uMzansi ne-Afrika, ya. So ngiyazi njengoba ngenza le video kusele usuku olulodwa umhla ka-30 ufike. Uma iyafika kuwena mhlawumbe before umhla ka-30 le video, uyokwazi ukuyisebenzisa ekuthenini wenze isinqumo sokuthi wena yiliphi igxathu noma isinqumo osenzayo ngalokhu okwenzakalayo njengamanje. Kodwa abafowenu laba, abafowenu abebezokukhipha ezweni lobugqila okwamanje, uma ubungaqonda indlela izwe nomhlaba osebenza ngayo, ya. So ungasicabangeli wena kakhulu, kodwa lapho ungasicabangeli wena kakhulu, ngoba ukuzicabangela wena kakhulu kwenza ube nomona, ya. Ufuna ukugodla yonke into, uze ufuna ukufukamela into okuyiyona ekwenza ukuthi ube isigqila kakhulu, ya. Lapho uyisigqila kakhulu uzophila ngaphansi kwezwe lobugqila, lapho khona nizobanga khona ubugqila ukuthi ngifuna ukuba isigqila esingcono kunabanye, ya. So-ke kungakho sekugcineni kugcina sekubulawanwa kwenziwa yonke le nto lena, ya. Kodwa iqiniso liwukuthi labo bafowenu enibahambisayo noma enibaxoshayo njengamanje, bekune-potential yokuthi banikhiphe ngaphansi kokugqilazwa yile system eniphila ngaphansi kwayo njengamanje. Siyabonga kakhulu uMzansi ne-Afrika. Umlungu uzoyibhuda phansi naphezulu, inkunzi ejame enhlanu nothukela kwadumeka iziziba. Indoda emnyama esesihlathini elimnyama ephakela izingwe ney'ngonyama, thusi yesabeka. Inkunzi engayanga nhlobo ediphini lipha echotshwa zinyoni zezulu. Siyabonga Mzansi ne-Afrika.